Ngibingelele kakhulu nikhuluma noProfessor uTresa Kendi oy ambassador yesibhakela. Ngizobika ke lapha ukuthi bafowethu ninonke nje eSouth Africa ngizokhala kakhulu ngokulahlekelwa umshayisibhakela obekade noma right enenhlonipho egudi okwahamba futhi waphesheya wayosimela amahlandla amaningi ephethe ixoxo ezihlukene abathi uZolani Tete. uZolani Tete ke bafuthu uke walwa nomfana wami uSiboniso Gonya belela lephesheya kwelwandle. Kodwa manje ukulimala kwakhe emhlabeni engicabanga ukuthi ngizokhalisa kakhulu iboxing South Africa, ngiphinde ngikhalisa kakhulu iWorld Boxing South Africa, ngiphinde ngikhalisa kakhulu inhlangano yaka WBC yaka IBO yaka IBF, ngiphinde ngikhalise inhlangano zonke ke eziphethe isibhakela ngokwamabhande ahlukene. Ukulimala kwethu silimale kakhulu bafuthu ngoba uTete siyamazi ukuthi ube iqhawe lethu la eMzansi. Siyazi futhi ukuthi uTete uyibekile induku ebandla. Baningi nje abamhlophe abaphazamisile from go Philippine, England nama Mexican. Ube umuntu ebekwazi ukuthi ayimele iSouth Africa. Ukudlula kwakhe emhlabeni ke sithi dudu umndeni wakwaTete oZolani. Ngikhalise kakhulu nje neSouth Africa, ngikhalise nozakwabo, ngikhalise nabanye nje ingqalabutho zawonke zase-Eastern Cape kusuka nje ko-Welcome Ncitha, oVuyani Mbungu, oThe Beast, ngikhalise oThe Hawk Makhephula, ngikhalise oMbulelo Bhotile, ngiphinde ngikhalise oVabaza naye sewashiya, ngiphinde ngikhalise amabhox onke nje kahle kahle kusuka since sinabo eGoli abanye sihlangana ngokwesports. Ngiphinde ngikhalise nama-promoter onke oza kwethu abase-Eastern Cape neSouth Africa yonke. Ngithi nje imndeni kaLungana kaTete Dudu ngiphinde ngicele nje ukuthi endimeni bafowethu ezemidlalo abantu abaningi abathi noma ngabe kuthiwa kukhona abafuna ukubamba inkunzi or noma kukhona abantu abafuna ukuthi benze something kumuntu osuke ephathisiwe kodwa bengabulali, ngoba phela ungayithatha imali ngoba impilo iyaqhubeka, noma mhlawumbe ungathi uyasithatha isinqumo sokuthi ubulala umuntu uthola ukuthi yena leso sinqumo sithathayo beningakwazi ukuyikhuluma leyo nto niyisolve. Ngithi nje ma-South African okwenzekile ngiyacela ukuthi umndeni ududuzeke nani lapho nikhona nonke ningabashaya isibhakela bafowethu. Ngiyanikhalisa kakhulu ngoba silimele kakhulu kule ndima. Siyazi la kaZulu besanda kulahlekelwa amaciko okucula ngayo ingozi naye futhi uTete sizwile ukuthi uhlaselekile wasilimalela. Ngizokhalisa kakhulu nje nohlalo besibhakela no-chairman ngokwama-province ahlukene ase-South Africa, ngoba ngichaza nje ukuthi angikhalisi uTete la eMzansi kuphela, ngikhalisa ngisho phesheya, ngoba ngichaza nje ukuthi ibhoxa lami uSiboniso Gonya uye esuka la eMtuba nje lo mfana kaGonya wale phesheya kwelwandle lapha abafike balwa khona noTete. Engicabanga ukuthi abaningi bayikhumbula leyo mpi. Yikho ngithi nje sikhala nani bafowethu, sikhala nani kakhulu. Engicabanga ukuthi sibambisene nani ngokwenhliziyo, ngoba nje ngisho nje ukuthi e-Eastern Cape ziningi inqalabutho nase-Eastern Cape nje mina benginabo abalandeli ngesikhathi sami. Ngikhalise kakhulu nabazali bakhe uTete nabantu ke nje ke i-team yakhe yasejimeni ade bejima naye. Siyazi ukuthi ena ubesenzibuya futhi esibhakeleni ngoba bekasamisiwe ngenxa yinkinga ezikhona emhlabeni. Kodwa nje
ngithi nje uNkulunkulu akasihlenge bakithi avikele abantu bazemidlalo ke nje ngokwendlela ehlukene angisho isibhakela kuphela ngoba silahlekelwe avikele kubadlali bebhola kubaculi kube kwaito nabeculi bonke bombhaqanga niqathamiya ke yali bese ngiphinde ngikhalisa nje nabezemidlalo ngokuhlukana kwabo ukuthi laba bantu abazemidlalo ngithi cha kwehlanga bafutha ngizokuba mude kakhulu uprofessor Tresekedi ubonga kakhulu ngoba lo utete ngesinye isikhathi kwafika la ishowe ngalesikhathi kuqhathwa izimpi kaTap Makhathini kwabawa khona la ishowe ukuthi ke nje phela isikhathi esiningi ke ezinye izinto ngokwebanga lokuthi umuntu uyahamba nabafana nanokuthi ibanga engilihambile ngokwezemidlalo baningi abafana ngibakhiqizile ngoba kukhala nje ngotete kuthiwa ube champion khona umfana bengimkhandile mina oke wama phambi kaTete ingakho ngithole nje ukukhubeka ukuthi namhlanje akasekho and futhi kunabanye abantu baphesheya kwelwandle abanye abangabangani bami abanye abangabashaya isibhakela nabade bekhala kumina bengikhalisa nje esikwehlelela eSouth Africa sengisho ukuthi ke njenge-ambassador ngikhalisa yonke ngikhalisa bonke abashaya isibhakela ngikhalise nabaholi bonke nabaphathisa bezemidlalo e-Eastern Cape ngithi nje sinani bafowethu uyabonga uprofessor Tresekedi uzohlala enani ngaso sonke isikhathi enithanda futhi nabanye abafana nabashaya isibhakela abanye ngiyacela ukuthi bengaphela amandla baqhubeke ngizophinde ngibonge kakhulu kuBig Zulu uBig Zulu ula ngapha kumculi kahle uBig Zulu nami ngiyangena kumculi ngifithe nangapha kwaSports ngiyafitha entweni eningi ngiyafitha ngizophinde ngibonge kuye ukusondela kakhulu esibhakeleni ngoba ziningi izinto asezenzile ukulekelela abafana laba abajima especially nginabafana abaseThekwini onokubalethela igrosa aphinde futhi azama ukukhuthaza ngiphinde ngibonga kakhulu kwinhlangano abathi IPF ekuyona inhlangano enqaba abashaya isibhakela esaqalile la ephethe umfana kanjilo ngiphinde nje ngibonge kakhulu kubuholi bonke noba ngiqoka kwamina ukuthi ngibe ambassador kusuka koVilakazi koDube inhlangano yonke nje yeprovince yakithi ngithi cha bafowethu ngizohlala nginani noma isikhathi ngingenaso ziningi izinto engifisa ukuthi ngizenze nani ukuthi kuningi vele ngisazokwenza ngoba namanje nje angakamkhipha umfana uzofana nami esibhakeleni namanje kodwa ngisamlindile ngoba ubesebekhona bona ngoba bayiphathile ixoxe ngiphethe abafana baphethe ama-world champion abanye baphethe babaphatha ama-SA abanye ama-IPF Africa nabanye kanjalo yikho ngithi mina impela mndeni waTete ngikhuluma kakhulu nengqalabutho ebengenazo kwezamanqindi zase-Eastern Cape ngenikhalisa nonke bafowethu sinani nje sila kaZulu sinani nani eGauteng nenso Eastern Cape sinani ziningi ke nje ingqalabutho Eastern Cape namadoda Eastern Cape namanje esike sakwazi ukuthi sibe nawo kwezemidlalo ngithi nje siyakhala ake ngivale nje bafowethu ke ngoba sekuhlwile manje ngithi ke ngicela nje uNkulunkulu angibusisele nina abusise nalomncabo nalomfana semcelela indlela ngoba akekho umuntu ongenalo iphutha ngoba siphila kulomhlaba akekho futhi umuntu ongenazo ingqinamba simcelele nje indlela uNkulunkulu amemukele ngokuthula bese siphinde futhi sicelele nomndeni ukuthi uthobeka amanxeba uvaleke nani nabalandeli bakhe valekana amanxeba sibonge kakhulu nje nenhlangano zaphesheya nabanye abahlali base-Eastern Cape kulokhu bakuvela beletha ikhalo kuye Tete niyazi ukuthi mina bengingenankinga ngoba ubusuka le ko-Eastern Cape uzofika khona eshowe uphinde futhi uzama ukuhambela ezinye indawo eGoli uprofessor Tresekedi kuyanithanda boxing South Africa asibambisanini ithambo likaTete lifihlwe ngezotha uyabonga uprofessor Tresekedi ngiyabonga kakhulu bafuna ukubona isinqamo usedle kodwa isinqamo bafuna ukubingelela uphethe yogurt bengababingelela phela udle yogurt cha ngababingelela isinqamo kodwa hayi kule babingelela isinqamo uphethe yogurt utanona ate sokhala
Olivia. Umusa kaNkulunkulu. Umusa kaJehova. Ngibingelela nangama. Anginankinga ngoba manje ngiphuzela nayo yogurt. Bathwana bami. Bengalokhu betshela ukuthi mina ngiyisidawa ngisesisidawa mina. Okay, angimathatha-ke ngisacela ukukhuluma nani balandele ngomusa kaNkulunkulu. Mina nomabhala ngendlebe ngimthanda nonke inkosi emakhosi. Njengoba ngikhona nje noma njengoba ningibona nje kuphakeme akuphakanyiswanga yimina kwaphakanyiswa uNkulunkulu ngoba naye uNkulunkulu wazala le nto kahle kahle bezala intombeni yakoshozi. Wathi umama kahle kahle wena ikhonto wena isithunywa sami. Wayesethi hayi ngeke belunga abantu ngoba mina ngithanda bonke abatwana bakaJehova anginankinga. Kodwa khona le ngoma lena namhlanje engicabanga ukuthi balandeli bami njengoba ngithanda nibe nomsuku obuhle ngiqalekisa konke ongabusekile ngishaya imoya emibi ngishaya amaphupho amabi. Ngicela ukuthi ngishiye endlini nje emageyithini ngisho emakhaya bese ngiye ekhaya komama. Hayi inkosi sibusisa umlomo lona awunankinga ngoba phela iyogadi. Cha into enkinga ayinto emnandi lena engaphuza inomba. Cabanga ngiphuza uyogisipho. Lo mfana lona uhamba ngathi uyacosha. Angisho ukuthi ngithini kodwa ngimedelele kodwa naye vele mina balandela ngixubene naye kodwa naye ngalokhu ukuthi mhlaphena bakhona makuthiwa khona bazama ukuthi bazongixoba sebengifejari hayi fuck off lento. Ngithanda nonke abalandeli bami ngomusa kaNkulunkulu. Lapho ngihleli nensizwa zami lapha. O-cameraman ya bakhona ngisho uprofessor. Yabona nje le nto le iyogisipho. Ya lo mfana lo walapha emzimkhulu lo uyambona umfana uyogisipho. Nansi iyogisipho encane. Hawu manje uyagadla yini ngaleyo gisipho? Cha lutho wathatha iyogathi le ngiyiphuzela. Uyayiphuzela nje kuma yogathi? Sayithengiwe ukuthi kumele ngiyiphuze. Awu manje wasu ubheka inkoma zakho njoba ihamba kanjena wasutholakala usuphuza yogathi ngabe kusho ukuthini lokho? Cha kumnandi ngoba manje nomkhulu 3 seconds ethi utshwala nguye. Oh so wenzela ukuthi ufake bona. Ngcono ngoba ngiyiphuzela yogathi noma ngidlela ukudla bese ngiyiphuzela no drink. Yeah. Hayi mfowethu naba abantu lana bathi bayakubongela mfowethu ngengoma zakhe ezimnandi ungathini nje wena ukuyibongela kubona? Hayi mina Nkosi amakhosi imina ngibongayo. Ngibonga kubo bonke ngisho uMaskandi bonke abadumile. Kodwa ngibonga kubo bonke nje uMaskandi abadumile. Yabona nje lo ngifaka kwi-hip hop ingoma yamenze hip hop. Ngiyambonga kakhulu uSijayi. UBig Zulu ephila namazo sonke isikhathi. Mina kahle kahle mina ngithanda abatwana bakhe. Njengoba ngithanda abatwana bakhe uNkulunkulu. Sibone ephepheni la. Bese ngithi nomhla ka-1. Yabona umhla ka-1 ngimthanda kakhulu. Umhla ka-1 bese nosikikela bonke nje. Ngiyabathanda bonke osikikela. Omnyovu. Nabonke Mgube. Ale Mgube. Imfezi yakwifa. Imfezi yakwifa. Hawo, imfezi yakwifa.
yazi ingoma zakho mfezi ngathi ziyangidida ngendlela athi ngiyicula ngayo wayezingidide manje cha bese ngithi thandazana wenzani thandazana manza kanje ungayenzi lento thandazana kashela inyanga yeshumi khulu inyanga yeshumi ngiyakuthanda ngathi sonke isikhathi eBlackville entabeni ekhala amanzi ebusuku nemini ngaso isikhathi lapho khona nje uNkulunkulu abatana bakho bephila umfana lo kaBigzulu umfana Bigzulu lothi uzomenzela ividiyo ukuxola yabona Bigzulu bese ngithi uxola yabona bhuti uxola Stallion bhuti uxola bese ngithi nonke nje bo-stallion bafowethu angesho ukuthi ngithina ngitshena mina ukuthi ngimthanda nonke uJaiva zimnike yena ngiyakuthanda kakhulu ngiyakuthanda lapho uJaiva ngoba iqiniso ngilithandayo uneqiniso Jaiva zimnike hayi bakhona lapho ngisho bese ngithi lapho shuyi nomteka wente encane yatona yami ya lokho uyakhumbula lokuthi vele ngile msinga ngosemakhosi yebo ngakuchaza ngoba phela kahle njalo akusinto bafota akusinto okudlala leyo bafota ngalokho nikhuluma ngegama lomuntu usehambile emhlabeni ngoba nimphatha kabi nomasele angithandi lento le okay into encane asibambe kanjalo futhi nabo bonke bakhuluma ngomfana wakadlamini lento le ngiphatha kabi ngoba ngiyababuka yebo mina igama lami ngibhala lencwajana ngibhala ngikhuluma ukuthi ngimbhalele incwajana kodwa ngimkhiphe ngegama uzozoyibona ngombala iyozimnika imtholo umnikazi nginthanda nonke balandeli akunalo lako welimitha ngomusa kaNkulunkulu ngomusa kaJehova imina lo mabhala nonke nje ngiyabona bhuti umzukulu lapho khona imini mabhala ulova mina ungagcwala uzogcwala ulova mina 1 2 3 3 6 namba yami naku ngihlukumezeka base ngathi ngiyabonga mzukulu uphile lapho khona uzuko khona ya ukashemba asinankinga naye kodwa nje phela sazi ngiyophuma kanjani no yongena kanjani no hayi wemntana ngagwetha udilika jele wemntana qoko sengisala ngingedwa lalela yabona ngoma njengoba ngutshena nje ithandazana ungakhohlisa abantu Tom zasemhlabeni babambisile singamfotila emhlabeni bambisile singamfotila bambisile umabhala bambisile umbijana emashobeni kalongoma sakwetha
ngithanda nonke balandele ngomusa kaNkulunkulu hayi ukuthi ngithola isigqoko kodwa nje isigqoko saqala libe nomsuku obuhle nibe namaphupho amahle ngiqalisa kokungabuseli ngishikhaya komalo nansi nyanga ngisho uma itsenge ikhona kulive yebo yonke imidlalo Nkosi yamakhosi ngiyoza nje kuphela sicela imali nonke bowelile ngiyamthanda ningathathi ngegugu ngithanda hayi sesiwelele sisomdala lo ngendlela engimthanda ngayo sesiwelele hope singasemfane akunamathanda kade sikhona nje ya uNkulunkulu usibhekile nodlamini nje lapha kade sinabo ngomusa kaNkulunkulu ashaya ingoma mathifale cala ukushaya ngisacala nje ukushaya ingoma eyodwa noma eyami ya ngisacala isiZulu nenyama we nenyama nophuthu ubhista woti nawe simeno ngisacala isiZulu nenyama we nenyama nophuthu ubhista Anyana smino. Amancane ngicela uthule ulalele le ngoma. Okay. Ithi le ngoma ngiyayiqambela futhi ngiyayivumela. Ngisacela isiZulu nenyama we nenyama nophuthu ubhista woti nawe simeno ngisacela isiZulu nenyama we nenyama nophuthu ibhista woti nawe simeno ngisacela isiZulu nenyama we nenyama nophuthu ubhista woti nawe simeno njalo leyo ngoma le bathi basacela uvale ngihalala ingalo yonke ngisacela ukuvala ngengalo yonke lokho ukuthi kudle uncane kudle ukhulu ubonga lokho sokutholile kudliwa uncane kudliwa ukhulu bonga lokho sokutholile kudliwa uncane kudliwa yena ngathi ufuna ingalo yonke lokho sokutholile bewoncane ngishiye ukhulu ewoncane kudliwa ukhulu bonga halala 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 asibuyela siqale bla back to ngoba yini ngathi ufuna ingalo yonke bonga lokho sokutholile kudliwa kudliwa ukhulu ewoncane kudliwa ukhulu bewakhulu ngithatha okuncane lokho sokutholile kudliwa kudliwa ukhulu kudliwa kudliwa ukhulu bewakhulu ngithatha okuncane bonga lokho sokutholile kudliwa kudliwa ukhulu kudliwa ukhulu yena ngathi wena ufuna ingalo yonke bonga lokho sokutholile kudliwa kudliwa ukhulu ngathi ufuna ingalo yonke bonga lokho sokutholile kudliwa kudliwa ukhulu kudliwa kudliwa ukhulu
ngithanda nonke balandeli ngiyayiphinda futhi le ngoma yini ngathi ufuna ingalo yonke ungalokho sukutholile ngiwoncane ngiwokhulu ngiwoncane ngiwokhulu yini ngathi ufuna ingalo yonke ungalokho sukutholile ngiwokhulu ngithatha omncane ngiwoncane ngiwokhulu yini athi unenkani ngoma ngibeka okukhulu uba musuke ngiqobe iqatha bese ngithi ngibiza umfana ethi awuqobe lapha ey'nsizweni yini inkinga yakho nenkinga unemolo usho mina mabhala ngoba phela kudle uncane kudle ukhulu bonke abalandeli bami bangisapotayo ngiyabarada futhi ngisacala bebe nobusuku obuhle imina lo mabhala ngajebe imina lo suthi malavi umbijana yamazi umbijana igama lezo engathola esilweni emashobeni isilo samabandla ubayede umbijana-ke lo kodwa usuthi malayo umbijana kodwa lelo gama lelo lengidide uba noma ngilele sengilibonile akashama Pakistan bathi ngeke akuyovulwa lezi ngoma le bayifuna le ihit nayo le le biculwa manje bathi bacela uyi-add-ke manje lezi ngoma lezi akubuyelwe studio ithi bonga lokho asokutholile engathi siwoncane siwokhulu baba yini ngathi wena ufuna ingalo yonke ngiwoncane ngiwokhulu yini ngathi ufuna ingalo yonke lokho asukutholile ngiwoncane ngiwokhulu yini ngathi ufuna ingalo yonke ngiwoncane ngiwokhulu amen ngisacala ukubuza abalandeli senilibonile iphepha bakhombise nani senilitholile iphepha lami manje nalo iphepha hayi ngobe phela uma ngathi ngiyathenga iphepha kuthiwa hhayi wonke atakalele mina ngathi uma ngivula amanye amaphepha ngithi ngiyalithatha elinye kuthiwa hhayi wonke ngivela kanawe ya yebo susa lo mthwalo susa lo mthwalo baba umthwalo izono zami susa lo mthwalo usinde mahlombo akho lo mthwalo izono zami abheke unyamalele wanyamalala unyamalele umthwalo izono zami unyamale abheke ngene wanyamalala abheke unyamalele baba wami lo mthwalo izono zami susa lo mthwalo susa lo mthwalo susa lo mthwalo umthwalo zono zakho owezakho izo umona umthwalo
wonke amaNazaretha ngimqala mawahlangane njengebomba likasimende wonke amaNazaretha ngaqala uvuma ngakagcona wonke amaNazaretha awabemunye njengobu lukasimende amaNazaretha wonke amaNazaretha awabemunye njengebomba likasimende amaNazaretha wonke amaNazaretha awabemunye njengebomba likasimende amaNazaretha wonke amaNazaretha awabemunye njengobumba likasimende. Hayi ngiyantanda nonke abatana bakaJehova ngicela kuyimanje ngizocela ukukhuleka ngicela nivala amehlo abawavalele noma bangawavala ngisho ekhaya komama ngisho ekhaya kuyimanje ngisacela ukukhuleka ngomusa kaNkulunkulu nababa sezolo nadala izulu nomhlaba ngiyakhuleka kuwena baba Somandla ngoba vele lento ngayiphiwa ngikhulela bonke ekhaya kogogo ngikhulela kumathanjwa ngishaya imkhuhlane ngishaya konke ongabusekile ekhaya lapha kaBhejana kuma kaMzwandile ngikhuleka impela kumamncane bese ngibuya lapha ekhaya kugogo uzalumalo ngibuya ngithi lapha ekhaya komama bephile ngisho bakhona ngisho bonke South Africa yonke engithandayo ngiyabathanda ngomusa kaNkulunkulu futhi akunacala nomuntu umuntu onenkinga nami uJehova waziwa kodwa mina nginayinkinga nomuntu inkosi sibusise uzophatha amen haleluya hayi ngiyacala-ke sidinga sakithi wena ongizala ntombi yakoshozi ukhahlele nje konke ungabasekile ngiyathela amadimoni moya ngcono uhlezi wehlile ngoba uyangikhahlele lo inkosi sibusise amen hayi siyabonga.